ukusibanje sithombeni ukuthi kwenziwani namhlanje ingani futhi sila namhlanje ilanga elibaluleke kakhulu lapha esifundazweni saKwaZulu Natal lapho esithula khona ngokusemthethweni uhlelo lokuqashwa kwabantu abaningi lapha kwaZulu Natal. Uhlelo ke lolu esalithula ngonyaka odlule thina njengesifundazwe lapho esazibophezela khona ukuthi sizawuqasha abantu abangaphezulu kuka 500,000 ngesikhathi lapha yana eMoses Mabhida sanikezela izincwadi ezu-17,000 abantu esasibaqasha. Ngaphambi kwalokho saselapha eCaris Fountain lapho esasilithula khona futhi lolu ne-Department of Transport nakhona esanikezela khona izincwadi ezu-15,000 abantu ababaqashwa ngaphansi komnyango waka-Department of Transport. Asimanga ke lapho kwi-portal yethu lapho abantu bakwaziyo khona ukuqashwa bengena kwi-departments zonke zakwahulumeni mabafuna imisebenzi. Liyaqhubeka ke lolo hlelo. Namhlanje ke sihlangene ngaphansi kohlelo laka-Department of Labour, UIF activation, labor activation, unemployment nayo inohlelo ke elizoqashwa kwabantu abangaphezulu kuka 102,000 lapha kwaZulu Natal. Sijabulela kakhulu ke lolu hlelo ngoba lufika lizonezezela kulesi sibalo ebesivele sisebenzela phezukwaso sokuthi sithola abantu abaningi abazokwazi ukuthi bathole imisebenzi. Siyazi ke ukuthi inkinga enkulu abantu bakithi ababhekene nayo ukungabi khona kwemisebenzi. So akukhona nje kuphela ukuthi lapha abantu bazoqeqeshwa ebese beyakwazi ukuthi bafakwe ezindaweni zokusebenza, bazophinde futhi baqeqeshwe ekutheni labo abangafuni ukuthi bafakwe ezindaweni zokusebenza bazokwazi ukuthi bavule ezabo izinkampani, bakwazi nabo ukuthi baqashe abanye abantu baphinde basebenze. Thina ke sinezinhlelo ke ezizothi uma ngabe umuntu eseqeqeshiwe waphinde wathi yena usefuna ukuvula yakhe inkampani ebese singena ke thina ngohlelo laka Operation Vula noma ngohlelo laka Raset noma ngohlelo laka Youth Fund noma ngohlelo inhlelo nje eziningi esinazo zokunikezela uxhaso lezimali kosomabhizinisi abancane ukwaziyo nakhona ukuthi unikezwe uxhaso lokwakhe ukuthi ufuna ukuvula ibhizinisi noma elaluphi uhlobo. Nakhona njalo olunye uhlobo lwamabhizinisi esisebenza ngalo yilolu lokuthi sincede imiphakathi yethu ukuthi ikwazi ukuba nendlela yokungena emikhakheni ehlukahlukene yezitolo, ngoba enye inkinga abantu ababhekana nayo yokuthi yebo siyathunga, yebo siyalima, kodwa asikwazi ukungena ezimakethe. Sinazo ke inhlelo zokusebenza no Spar no Boxer kanye nezinye izitolo Oxford eziningi lapho sithatha khona ukudla emphakathini sikhambise kulezi izitolo bona bathole izimali zabo. Ezinye zezinhlelo lezi ekuzothi laba ke abazobe beqeqeshelwa kwezolimo nabo ebese bengena ke kulezi zinhlelo lapho bazakwazi ukuthi bangene kwezolimo. Sikhulumisane ke nethala ithala ke lizosinikezela ngamaplazi. Lamaplazi ke abantu uthola ukuthi mhlawumbe basakwazanga ukulikhokhela iplazi elithile selihleli alisenzi lutho. Lawo maplazi ke siyawathatha ke siwanikezele laba abantu abazobe beqeqeshwa noma umphakathi balime kuwona, batshale kuwona, bakwazi ukuthi bazithuthukise, bakwazi ukuthi bazakhele owabo umnotho. Sibanikeze nokubasiza ngezimbewu, sibanikeze ogandaganda, bakwazi nakhona ukuthi bavule umsebenzi, bavule awabo amabhizinisi. Mhlambe nizwakele selokhu kungenile njengonduna enkulu esifundazweni sikaMthaniya, baningi abantu asebeqashiwe kakhulukazi namathuba omsebenzi osuthe wawadala. Mhlambe bangakanani nabantu ikakhulukazi esizobabona becosha kule program, uphinde futhi bangakanani ensenithe nabathatha sibonile kade ukuphusha nohlelo lukaThesha waya ngaphansi komnyango wezokuthutha nezokuphepha esifundazweni? Njengamanje sebengaphezulu singasho nje sikugcwala umlomo ukuthi bangaphezulu kuka 500,000 abantu esingathi uma uvula uhlelo lethu ubona ukuthi izibalo esezinazo zingakanani. Uma ubheka ke lezi zibalo zamanje
ezizongena manje ezingaphezulu kuka 102,000 kusho ukuthi luzobuyela lapha yako 600,000 inani labantu manje elizokhuphukela phezulu ekubeni bazokwazi ukuthi baqasheke ekutholeni lamathuba omsebenzi esikhuluma ngawo. Kodwa ngaphezulu kwalokho uzobona ukuthi masikhuluma ngalaba aba 102,000 bamanje asikhulumi nje ukuthi laba bazoqeqeshwa, sikhuluma ukuthi bazoqeqeshwa ebese futhi bakha amabhizinisi, okuchaza ukuthi njengoba bezobe bakha amabhizinisi bazobe beqasha abanye abantu. Lana kukhona abazobe bevula khona esizovula nabo ama-call centers. Ama-call centers kukhona i-call center nje ezoqasha abantu abawu 10,000 same time, kukhona i-call center ezoqasha abantu abawu 25,000 same time, ukuthi uyabona-ke ukuthi phezu kwale 102,000 esikhuluma ngayo kukhona laba bama-call center abazongena nabo kulama numbers esikhuluma ngabo, ngoba bazofike baqeqeshwe ebese kukwazi ukuthi kuvuleke amanye amathuba omsebenzi phezu kwalawa esikhuluma ngawo namhlanje. Njoba uthinta ukuthi kuthinta nomnyango lo wezabasebenzi kwaLabor, ikakhulukazi indawo ezisemakhaya nizwakele ama-office akwaLabor awekho. Kunendawo efana noNongoma, Nkandla, bani okudingakala ukuthi baze behambe baye Richards Bay okubathatha mhlawumbe ke amahora amathathu. Mhlawumbe imizamo yokuthi ukhuleke ku ngqongqoshe kazwelonke ubaba uNxesi ukuthi akube nama-mobile ikakhulukazi koNongoma, koNkandla, kulezo ndawo ekomsinga ukuthi mabefuna uLabor abantu bawuthola eduze kube nama-mobile bengaze besuke ukuthi balinde uLabor uzofika umemezelo lo suku abanye abekho noma bahambe ibanga elide bebheke Richards Bay mabefuna usizo. Njengamanje siyisifundazwe sinohlu lwabantu abangasebenzi. Kuloluhlu lwethu sinengxenye yabangasebenzi abaneziqu, sinengxenye yabangasebenzi abangenazo iziqu, kusho ukuthi mhlawumbe abangenawo ngisho matric. Lolo luhlu uluhlu oluzosetshenziswa njengamanje, ebese siba nezimoto uzozibona nje mazingakabi khona la imoto ezibhalwe Prima Youth Department. Lezo moto sezizonke zu-13 zihambela sonke lesifundazwe saKwaZulu Natal, zihamba zonke insuku njalo ekseni ziyaphuma zihambele yonke indawo. So sithi ke kubantu basemakhaya, kubantu basemalokishini, yonke indawo mawubona leyo moto ebhalwe Youth Department of Premier, ungahamba uye kuleyo moto uyobhalisa ekhona uma ungakazi ubhalisa ohlwini noma uye library. Uma ufike library, ngoba ama-library manje ayikho i-library engenayo i-Wi-Fi, siyayifaka-ke i-library nama-Wi-Fi naseyikoleni, njengoba sasithembisile ukuthi ama-Wi-Fi siyawafaka nasey'ndaweni ey'hlukahlukene lapho esiwafaka khona. Ungakwazi ukuthi ungene kwi-website yakwa-KZN government, nakhona ungene kwi-database urejiste, ebese urejistile-ke uzobe sewungena kuhlu lalapho uhlala ngakhona, ngoba izifunda zihlukaniswe ngokwey'ndawo ngey'ndawo. Abakulesi sifunda saseThekwini, isifunda uGu, isifunda uMkhanyakude, kanjalo abantu bazobe beqeqeshwa ngokwey'funda zabo. So asikho isidingo sokuthi abantu mhlambe bangaze bathutheleke emaThekwini noma ko-Richards Bay. Iy'funda ngey'funda zihlukanisiwe zonke, abantu bazokwazi ukuthi bayofundiswa ngalapho bengakhona ngakubo. KoJozini nje nakhona kobe khona uqeqesho okuzobe kukhona ngalapho zonke indawo bazoba abantu beqeqeshwa. Lezi moto-ke engiyishoyo ukuthi uma ngabe ungakazi ubhalise ungabhalisa khona kulezi moto zethu. Kodwa okunye kuzokwenzeka kusukela manje ukuthi ongqongqoshe bonke njengoba bengoshampeni bama-district bazophuma-ke manje babuyele kuma-district wabo beyoqhubeka nokubhalisa-ke manje babhalisa abantu ekutheni bakwazi ukuthi babhalise kulolu luhlu lethu. Bawukhumbula-ke futhi abantu emakhaya ukuthi ngesikhathi siqala lo hlelo lethu elibizwa ngokuthi i-government e-portal, sathi kuwona wonke amahhovisi kahulumeni, noma ngabe iseklinikhi noma ngabe isesibhedlela noma ngabe yiphi department kahulumeni, uyakwazi ukungena khona
uhambe uyofuna i-desk bakunikeze ukwazi uku-applya ungene phakathi bakunikeze i-access ungene ukwazi uku-applya noma uregister kuleyo database. So nalokho namanje kuzophinde kuvuleleke lelo thuba lokuthi abangarejistile ku-database bakwazi ukuthi kuba-register. I-database yethu ke le yethu ye-province ne-department yakwa-labor i-database yethu isihlangene iyakhulumisana. So uma uregister kwi-database yakwa-department of labor noma uregister kwi-database yakwa-KZN government i-database eyodwa njengamanje ezobe ithatha wonke umuntu okhona kulolo hlu labantu abangasebenzi kulawo ma-database. Siyabonga Nzoka. Asibingelele umbukeli weMakhiwa TV. Thembela ukhona ubukele khona iMakhiwa TV yonke into ihamba kahle. Cape Town, seMpumalanga, Eastern Cape, KwaZulu-Natal, Gauteng province. Wherever la ukhona, i-channel ekumele uyibuke iMakhiwa TV.